kakhulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni abantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Asisho kwesithathu okugcina uJesu Kristu inkosi. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu, hayi sengiyanezwa niyaphila. Amandla akhona nifikile niphephile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ngokukhona benu. Siyamdumisa nisuke ezindaweni eziningi ezihlukene. Mangigijimisa amehlo ngiyabona, ngiyajabula. Siyathokoza kakhulu sonke ukuthi sihlangene la. Kwangathi uNkulunkulu angakubusisa nawe ubuyele emuva usiphethe isibusiso uNkulunkulu akulungisele sona. Ngiyabona-ke basangena kodwa-ke siyafunda ukuthi u-4 kufanele siwugcine. U-4 kufanele siwugcine. Isikhathi nje siyagcina entabeni yethu kaJehova ngiyabonelele. Ngike ngaphawula-ke kwenye iy'nkonzo lapho ukuthi ngajabula ngifika ama-stage. Siyafika ngithi 8:30 noma 9:22. Abazalwane sebekhona befika yazi bawudini u-9. Kanti lo-9 lo unqunyelwe ukuthi abantu kuthiwa kuzoqalwa ngo-10. So ku-9 usuthathiwe impela uyagcinwa. Ngakho-ke isikhathi asifuni ukusigcina kuyosisiza kakhulu lokho. Kungcono ukusheshe ufike endaweni ufike uhlale ulinde kunokuthi ufike late, ngoba niyalwazi udaba ngake ngaxoxa ukuthi ngesikhathi esisinqunyiwe kunesibusiso esehla ezulwini. So uma ufike emva ka-4 ke wena sikuluzile leso sibusiso. Ngakho-ke asizameke ukuthi ngokuzayo isikhathi ngesidinwe, isikhathi sanqunywa yithina kufanele-ke sihlule thina. Kwenzekani? Khala amafoni, ivaleke ifoni yakho nawe omunye usukhumbulile. Unefoni yakho ungayivalile ngicela uyivale. Sekungikhumbuza enye into esicishe sayenza ukuthi singawaprint ama-programs, ngoba sithemba ukuthi sengiwafakile ekhaya lezwi abantu bazoyibukela emafonini. Kubukeka ku-cheap lokho, kodwa i-problem yakhona abantu uzobona umakhelwane wakhe esechatha ephethe ifoni engathi ubuka i-program kanti useyachatha. So ngcono-ke singene ey'ndlekweni zokuyenza i-program ezotholakala kusasa ekuseni ngokudinga inkosi, ukunokuthi udinga usulingeka ifoni yakho usufuna ukuthetha, usufuna o-YouTube nobani, kodwa kube kusenkonzweni, ngoba umuntu onjengaloyo ngasaba ukuthi siyo kanjani isihogo usenkonzweni ngomzimba kodwa inhliziyo ayikho enkonzweni. Ikhala ngelele enkulu kakhulu ezulwini. So ngcono-ke ungaqashi ngathi ukuthi i-program sayifake efonini, sizoyithola nje kusasa ekuseni. Kodwa ngifuna ukuthi ngigijime kuyona-ke ngidlule kuyo kancane, mhlawumbe ngingakadluli-ke ngibingelele abefundisi bonke abakhona nabefundisikazi. Ngiyanibingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Omama befundisi, omama bonke, obaba bonke abakhona, iy'ntombi zensizwa no-Sunday school engicabanga ukuthi ukhona nawo, osiphathela uhlelo nosishayela iy'nsimbi. Ngibingelela nonke ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Uhlelo lwethu-ke luhamba kanje, ngo-4 uqaliwe, ngo-4:30 bekufanele ukuthi ngimeke la, ngimilele ngo-4:30. Ngenxa yokuthi ngingedwa-ke lapha kwikhamera yami-ke ngibamba ngiyayeka. Angazi isilwazi zalazo ukuthi sinazo zibamba ziyayeka. Bekufanele ngabe mabusuku u-MC bangibambele i-desk lento i-podium le bazoyibeka la. So kufanele ngizenzele-ke konke. Ngiyabonga-ke Dwabe Mkhize wena ongisizile. Ushuthi-ke nokuxhuma-ke nakho konke-ke umama ufikile-ke naye siyabonga. Kodwa ngibanjwa yilezo zinto ukuthi kufanele nabangekho la besemakhaya nabamanye amabandla bayibone bayithole into ngendlela efanele eyenzakalayo, ngoba nawe uma ungekho la usekhaya ngicabanga ukuthi ngithola ngendlela enhle izinto zakho ku-WhatsApp naku-YouTube, akunjalo? Kodwa-ke niyabona ukuthi kusekutatazelwa-ke kwehluka kwenyuka njengoba nibona nje ukuze kugcine kuyinto enhle lapho esithombeni sakho. Kufanele-ke siqede ngo-5:30 ukuze-ke utholakale-ke
mhlawumbe sizolala sikudlile kulungiswe nendawo zokulala. Entabeni endlu kaJehova ke asikholelwa enkonzweni zasebusuku. Angisho ukuthi zero. Mangabe niyanaka nje siyashesha ukuthi siphume abantu balungiselele kahle balale kungalalwa late kusasa abantu banguphazela ukuthoma ngoba baphume enkonzweni ebusuku. Kodwa ngigcizelele angisho ukuthi ku-wrong. Kusho ukuthi nami engabelwa kona ukuthi asikhonze nje kahle singakhonzi ebusuku. Kusasa-ke kuseni ngokudinwa inkosi ngo-9 o'clock siyacela ukuthi siqale. Siyakholwa kuNkulunkulu uzosisiza ngephasika sasesakhe wonke lamathoyilethe la ablock. Sizamile-ke ukwenza izinto ukuthi zingabhlokhi, siqala isitambuko esisha ngapha esikhulu safuna ibhayibheli. Ngeke usibone nangapha-ke khona isicuphile ngokubona sekuyidundu ngapha esikhulu ngendlela emangalisayo esiwu-7 meter. Sesakhiwe kodwa akakho umuntu ezophosela lapho. Ungathatha ngisho ikhanda lesitimela uligijimise lapha ngekubhodlo ngendlela okwakhiwe ngayo. So ningesaba akho lutho oluzokwenzeka. Iplani-ke ithi uma uNkulunkulu esigcina ngephasika elizayo ngoba iphasika leli ligcwalayo. Kufanele le carport engapha yakhiwe ngapha ne-pavement ukuze-ke makugcwala la hlala 700 la banye bakapakele ngale nangale. Sisazama indawo yokwakha, siyayifuna indawo yokwakha. uNkulunkulu mayisiza sifisa ukwakha indlu ezolayisha 15,000. Angazi-ke noyigcwalisa nini-ke mhlawumbe ngoba sengamathamba amhlophe ngoje sengakabuyi. Kodwa manje ngoba niyakhula nani niyazibona kusho ukuthi kufanele ukuthi sibone senze njani. Nalokho kuzobe kusewukucupha nje amakhaphotha kufanele akhiwe la. Imoto zonke kungabikho moto la masebegcwele abantu zohlala lapha esikoleni. Angidluleke lapho bengichaza ukuthi ngo-9 ekuseni-ke kusasa siyaqala abanye siyazi abakafiki bayeza kusasa. Inkonzo yokuqala leyo inkonzo yokugcoba khona kufanele badotshwe. Ukukhula komsebenzi sizoyichaza kusasa-ke yonke into eyenzakalayo. Kube ne-break ka-30 minutes ngo-quarter to 11 kungena inkonzo yesibili. Kube ne-lunch phakathi ka-12 no-1. Ngo-1 exactly makuqeda i-lunch kungena inkonzo yesithathu. Eyesibili kusasa kunomfundisi uzosiphathela yona uzombona ku-program kusasa. Ne-immediately emva kwe-lunch kusasa kunomfundisi uzosiphathela yona. Bese-ke siyabuya ntambama nesiqubulo sethu salezi nkonzo esithi uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Sengikhohlwe ukuqala ngaso isiqubulo sisho njalo. Nkonzweni zikaJulayi 2024 uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Statement esingaphelele siyoshaya isonto sesiphelele. Uhambe nemessage yokwazi ukuthi uma ungahambi noJesu kuyiphi inkinga, uma uhamba noJesu ngapha ama-benefits onawo. Bese kuthi ngesonto-ke mhla ka-7 sifisa ukuqala ngayo 9 futhi ekuseni. Bese kuthi ngo-9:15 iqala inkonzo uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Kufanele kube nesidlo nokubusiswa-ke kwabantwana ngesonto. Kodwa sizobona noma makushuthekeka kusasa ngaphambi kwenkonzo yokugcoba ukubusiswa kwabantwana sisangakufaka nakusasa. Kodwa ngokwe-program kufanele kube ngesonto. Kuze ngesonto kungabi nezinto eziningi sisheshe siphume sikhululeke sifike emakhaya kusakhanya kusebusika. I-program-ke imi kanjalo. Bengicabanga ukuthi-ke kusasa sizokwazi ukuthi ama-branch akhona imaphi. Nabangewona ama-branch abafikile ngizophatha ibhuku lami leli esirejista khona abantu namagama abo. Igijime nje sazi ukuthi baningi kangakanani abantu abakhona. Kodwa singaphawula nje ukuthi abazalwane bethu base-Cape Town bakhona bafikile izolo ntambama. Besuke ngoLesithathu ntambama. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu ababusise bebekhona ngephasika. Babuyile futhi ngoJulayi. Akuyona imali encane usuke eCape Town uzala. Umuntu ayikhokhayo eyedwa. Bese bephinda bakhipha isipheko. Bese kuthi abaya eduze bathi abanaso isipheko. Yebo iqiniso lelo kuyenzeka.
ngoba siphili ngendlela efanayo. Kodwa yini singakwazi ukuplana? Ngoba iy'nkonzo zethu seziyaziwa nje. iPhasika ikaJulayi, eyomama ingoSepthemba, isezoba bikho ngo-August, ngo-October inkonzo yabefundisi, ngoDisemba yabasha. Ziyaziwa nje ziwu-5 izililo. So yini esilulayo ukwazi ukubeka? Ngoba uma ungabeka nje ayibhuthi ngidlule lapha. Angiyona i-financial advisor, ngangiyona ngalezi ayiphatha ngiseyona. Asidluleke lapho silungele ukuthi singene enkonzweni yethu. Inkonzo yokuqala kaJulayi 2024. I-theme ithi uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Ngiyacela-ke situle itulo number 60 bese ngiyakhuleka isiqale inkonzo yethu. Ngoba ngicabanga ukuthi azikho imemezelo eziningi ezitheni lo moya. Ngiyajuluka-ke mina ngazi noma kuyashisa noma ngijulukisa ukuthi ngumkhuhlane awufuni ukuphela lo mkhuhlane. Ayihambi le nto le. Baphika aba-operator abala. Akekho umusi. Sikuma na ubheke nje sibamba ngendlela situlo. Ufuna usishe ofile ukuza. Cha iyeke leyo ngamo. Nansi. Mina. Izongile khona la. Sifunda usheke ngala ukuthi uone la iplani ehambile fela. Hlengiwe limnandi lelizwi, hlengiwe egazi lemva, hlengiwe ngomusa noza, sekenziwe yeah.
uNkulunkulu wethu onomusa Jehova Sebawothi, siyathoba phambi kobuso bakho siza kuwe ngendlela leqiniso nokuphila okungulizwi indodana yothando lwakho inkosi yethu Jesu Kristu ophilayo. Siyabonga Nkosi ngothando sithande ngalo, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga ukuthi ukhona ngomoya wakho ingcwele. Ngiyacela ukuthi ukhulume ngoba akekho ze umuntu futhi asizile kulezi indonga, kodwa ngoba ushilo wathi ubekile igama lakho entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, wathi imkhuleko yokwenziwa kule ndawo yoyiphendula. Silindele ukukhuluma kwakho-ke Nkosi, hayi ukuhlakanipha komuntu. Siyacela Nkosi ukhulume, nami ngilalele, usebenzise lo mzimba njengokuba ingcebo yasekhaya ezulwini ngiyithwele ngalo leli bumba elizobhidlika ngelinye ilanga, kodwa kunesakhiwo Nkosi ongithembise sona, nosithembise sona sonke singenziwanga ngezandla, indlu yaphezulu ezulwini. Ilokho Nkosi sila kuba sizozwa izwi lakho, ngoba yikho indawo esingaya kuyona, ngoba amazwi akho awukuphila. Iba phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, ukhulume. Qalekisa konke okumelene nokulalelwa kwetheko lakho. Siyabamukela nabangena manje esisine isikhathi siqalile. Siyathemba ngokuzayo bayodina isikhathi nabo bawudina u4. Sikunikeza udumo kuNkulunkulu ophilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Sizobulangeka amabhayibheli ethu ngaphandle kokuchitha isikhathi. Sithe isikhumulo sazo zonke inkonzo zikaJulayi. Sithi uma ungahambi nathi Nkosi Jesu. Sifunda Exodus chapter 33 verse 15. Exodus chapter 33 verse 15. Ivesi ke sizolifunda ekuqaleni kwazo zonke inkonzo ngoba liyisisekelo, liyisiqhubulo, liyitheme yalezi inkonzo esizona namhlanje. Exodus chapter 33 sifunda verse 15. Kufundeka ke kanje, wathi kuye, uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Amphinde futhi, wathi kuye, uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Amazwi ke lawa akhulunywa uMose, indoda eyayikhethwe uNkulunkulu ukuba ekhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe. Kwahamba kwafika isikhathi la ethi uNkulunkulu ngeke ngisahamba nani. Yaba nesibindi le ndoda, yathi uma ungahambi nathi wena uqobo ungasikhuphuli la. Bangaka abantu abanaleso sibindi, noma abantu abanaleloso lokubona ukuthi njengamanje angisengingedwa uNkulunkulu akekho. Uthi uMose ungahambi wena uqobo, ingoba uNkulunkulu wayethe uzothumela ingelosi ihambe nabo. Wathi uMose asifuni thina ingelosi, sifuna wena. Siyazi ke kunabantu abakhonza ingelosi, kunabantu abakhonza okudaliweyo kunomdali, kunabantu abakhonza abantu, kunabantu abakhonza uMaria, baye ukukhonza uJesu okuyena wasithenga ngegazi lakhe wasifela esiphambanweni. Ngiyathanda ke ngoba kukhona esizokuthola uma sibuka leli verse ngeNew King James Version eziqhubeka inkonzo nezinye kunamavesi esizowabheka nangolimi lwesiNgisi ngoba kukhona into esizoyithola kulo. Lithi ke leli, then we said to him, if your presence does not go with us, do not bring us up from here. Ngesizulu bathi uma ungahambi nathi wena uqobo, bathi ngesingisi if your presence, ubukhona bakho. Manikhumbula singenile emkhosini wethu eziyishumi, sikhulekela ukukhona kukaNkulunkulu. Ngoba bese ngitshelile ukuthi isiqhubulo sale nkonzo sikhuluma ngokukhona bakhe. Ukuthi akho umuntu noma umzalwane noma ibandla noma ubani okufanele anyakaze ahambe ukukhona bakhe kungekho. Ishubile ke ijulile ngoba ukukhona kukaNkulunkulu abanye abakwazi ukukuzwa noma esekhona abanye abakwazi ukuzwa
ngisho sehambile. Into ebuhlungu ke leyo umuntu azibize umntwana kaNkulunkulu kufane nje angawazi umahluko. Ngoba lesi statement sokuthi ngeke sihambe ungekho kusho ukuthi umntwana kaNkulunkulu ayikho into ayenzayo uNkulunkulu engekho. Umose ke ungumholo wabizwa wakhethwa uNkulunkulu kuba amsebenzisele intando yakhe ukuba akhipha abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe. Iphinde uMose wabizwa uNkulunkulu wamkhetha ngoba baningi abantu ababiziwe kodwa bayingcosana bakhethiwe. Isho njalo uMathewu 22:14. Ngokuba baningi ababiziweyo kepha bayingcosana bakhethiweyo. Sisonke la sibiziwe. Angazi ukuthi mayengehla manje uJesu ahluthe ibandla sohlutheka sonke yini noma khona bayosala. Kodwa ngiyafisa ukuthi uma bekukhona bayosala, uma besingawukhumbula lo mbuzo osubuze ngesonto, makube akasekho yosala ngoba sifundile ukuthi sifanele sihambisane noNkulunkulu. Uma ke ubiziwe wakhethwa, kukhona umsebenzi okufanele uwenze ojulile owenziwa uMose. Umsebenzi wokukhuthala. uPetro wesibili chapter 1:10-11 lithi ngakho ke bazalwane khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhetha kwenu ngokuba uma nenza lokho anisoze naqhubeka. Kufanele umuntu obiziwe wakhethwa akhuthalele ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakhe. Ngoba kwanele ukuthi ubiziwe futhi akwanele ukuthi ukhethiwe uma ungezukukhuthalela ukuthi kuqiniseke. Ngizosebenzisa iexample elula engijwayele ukuyisebenzisa uma ngikhuluma ngalelizwi. Uma umuntu efuna umsebenzi uyahamba afaka iCV. Emva kokufaka iCV abese yabizwa for interview. Uma esebiziwe umsebenzi wakhe sokukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakhe kulama CV amaningi abegcwele. So ngeke uhlale ekhaya ngelanga olinikeziwe, ngeke uhlale ekhaya nangesikhathi ukuthiwa interview yakho izongena ngaso. Okwakho ukuzi-availa ukwenze ukhuthalele ukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Kunjalo ke nasekukholweni. Akuzukusho ukuthi ngoba usumntwana kaNkulunkulu it will be just a walk in the park. Uzokhululeka nje wena umgwaqo kwasho incandweni uyitiyela. Cha ukube igravel udlule kwigravel ube namatshe. Ngoba ekukholweni akumnandi ngaso sonke isikhathi. Kodwa kubiza wena ukuthi ukwenze iqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho njengoba uMose wenza. Athi kuverse 11 ka2 Peter chapter 1 ngokuba ngokwenze njalo niyaphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu nomsindisi wethu uJesu Kristu. Uma ukhuthele uNkulunkulu ke akalikhethi ivila. Sengikunakileke ngakubona lokho kakhulu. Umuntu nje oyivila ngemvelo uNkulunkulu akamkhethele emsebenzini wakhe. Kubiza ukuthi ube umuntu okhuthele, ube umuntu okwazi ukuzikhuza, ube umuntu okwazi ukuzithiba bese uNkulunkulu akusebenzise. Yenze example yami ke ngamabomu ngoba kusebusika kuvukeki. Hayi ngivuka ngingathandi ngo3. Likhali iwash engikucuphile. Ngithi ngiyaqiniseka vele kufikizwe. Lithi lo msebenzi kaNkulunkulu ngivuke ngikhahlele nguwo. Cabanga ukube bengiyivila ngokwemvelo ngabe kwenzakalani. So umsebenzi kaNkulunkulu awusebenzwa amavila. Ize lithi izwi lenkosi kwizaga yana entuthwaneni vila ndini. Ivila lofunda entuthwaneni esilanweni esincane esibona singahlaniphile esingenangqondo kanti sona esihlakaniphile. So kusibiza ukuthi ke sikhuthalele ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu. Sibiziwe sakhethwa seqedile uNkulunkulu. Okwakho wena ziveze ziavele ekukhethweni kwakho.
Ngithandile ke nokuthi ngikubuke uverse 11 ngesingisi othi ngokuba ngokwenze njalo nakuphiwa ngokwenzeka ukungena embusweni waphakade wenkosi yethu Jesu Kristu. Lithi ke, therefore brethren, be even more diligent. To be diligent is to show care, ukukhombisa ukuhlakanipha nokunakekela into enikeziwe. So therefore brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. Shuthi abantu bakhutshwa ukuthi abalinaki ubizo lwabo. Abantu bakhutshwa ukuthi abawunaki umsebenzi kaNkulunkulu. Abantu bakhutshwa ukuthi abalinaki ubizo lwabo. Ubizo kakusho ukubizela ukushumayela kuphela. Wonke umuntu ola ubiziwe. Sibizelwe ukukholwa. Ukukholwa kungumsebenzi uNkulunkulu asinikeze wona sonke ngokulinganayo. Bese kukholweni ke sizoba neziphiwo zikamoya noma zomusa ozinikezwayo. UMose ke wakwenza kwaqiniseka ukubizwa nokukhethwa kwakhe. Lokho sikubona ke kuyo le theme lesinayo isikhululo sethu esithi uma ungahambi wena uqobo ungasikhuphuli lapha. Lokho kukhombisa ukuthi uMose wakwenza kwaqiniseka ukubizwa kwakhe. Ngakho ke kuzodinga ke simbukisise ukubizwa kwakhe. Ngakho ke ngaso sonke isikhathi uma umuntu ebizwa uNkulunkulu emthuma usuke engenzeli othunywayo. Mfisa niyibambe impela lento engisho njengamanje. Uma uNkulunkulu ebiza umuntu emthuma usuke engenzeli ifavor lo akamthumayo. Usuke bona laba amthuma kubo. So ke ilento ephazamisa abefundisi abaningi. Uzicabanga ukuthi uwutho uNkulunkulu kanti awulutho. Abantu abawutho yilabo esithunywe kubona. Ngoba sisangashintshwa sithunyiwe kuthathwa omunye uma ungakunaki ukuthunywa kwakho. Ngoba uNkulunkulu consent ngalabo abantu akuthuma kubo more than wena othunywayo. Uma othunyiwe ke walahlekelwa yilelo qiniso uyaphuma emgomeni wokubizwa kwakhe. Moke wakhohlwa nje ukuthi wena ukhomqoka abantu abasemqoko obizwe kubo. Umuntu uyaphuma emgomeni abizelwe kuwona. Siyazi siphuma emabandleni amaningi abanye abalaba sekula umabandla okungijabulisa lokho akuyona inkinga ngoba ngizizwe ukukhipha abantu emabandleni. Kodwa niyazi ukuthi umfundisi ufika kamuva abazalwane sebekhona. Kusho ukuthini lo? Kusho ukuthi uphakeme uzibone ngcono laba abantu kufanele bafike eqala yena ngoba umfundisi. Abanye phambi ngene ngasahlali phansi sezoshumayela. Kanti leli izwi lizosifundisa ukuthi uNkulunkulu ekubiza akenzeli wena obizwayo wenzela laba abantu ababizwayo. Ingakho kufanele thina masingabefundisi iqala inkonzo sikhona uma isikhathi sivuma ufike eqala kunabo ngoba thina ithini izisebenzi zenu. Kunjalo ke nawe sikusebenzela yenze qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho. Esezinikelile umholi wakho washeshe wafika. Kodwa ke ngiyazi ukuthi bambalwa abakwenzayo lokho bazibona bebakhulu. Ingakho la ekhaya singenaso isihlalo esihlukile kwezinye ekuthiwa sihlala umfundisi noma sihlala umama umfundisi. Ngoba kunomgomo bazalwane esiwubizelwe sonke ofanayo kodwa nomvuzo ongalingani kuye ngokuthi ubizelwe. Uma sibuka uPhilip chapter 3 verse 13 kuya 14 umphostoli Paul ukhuluma ngokubizwa kwakhe. Uthi bazalwana ngisho ukuthi mina uqobo sengikubambile kepha kunye engikwenzayo ngikhohlwa ungasemuva ngizelulela kongaphambili. Ngijonge emgomeni emkhomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu nguNkulunkulu uKristu Jesu. Immediately ukhohlwa ukuthi ubizwe uNkulunkulu uKristu Jesu uyaphuma endleleni umfundisi wami. Nawe mzalwane mawukhohlwa ukuthi ubiziwe uNkulunkulu. Ngifuna ulalele le statement.
uthi umpostoli Paul ngijonge emgomeni emklomelweni wokubizwa okukhulu kwaphezulu uNkulunkulu. Asibiziwe uJesu, sibizwe uNkulunkulu kuJesu. So njengoba uJesu ethe indlela neqiniso nokuphila, asikwazi ukuya kuNkulunkulu ngaphandle kaJesu. Kodwa sibiziwe uJesu. uJesu is there to walk on him. Ngoba uyindlela sihamba phezu kwakhe. Ngakho uNkulunkulu akalindele umuntu ambizile ukuthi eze kuye engezi ngoJesu. So lonto ke isemqoka ngoba baningi abantu phansi komthunzi welanga bakhonza uNkulunkulu, bakhonza uJehova Sebawothi, bathi bakhonza uJah. Kodwa bamfuna uJesu kanti uyena oyindlela onikezwe wonke amandla ukuthi uma sifuna ukuya kuNkulunkulu sihamba ngaye. Ngakho ke asijongeni emgomeni emklomelweni waphezulu wokubizwa kwethu, okubizwa ngokuthi kukhulu. Uma umuntu esebenzela izulu usebenzela inkampani ehlezi ingunaphakade. Uma usebenzela inkampani ezikhona la emhlabeni zizodlula, nabanikazi bazo bayadlula, bayashintsha izandla, yadayisa inkampani ephathwe yiloya afike nestaff sakhe uxoxa. Kwenzeka yonke lento ezulwini, inkampani ekhona ingunaphakade. Uma usebenzela izulu okwakho kwenza qiniseka ukubizwa nokukhethwa kwakho, usuqedile, usuwenza umsebenzi wokubizweleyo. So sonke masila sibiziwe, iphinde ngigcizelela kusho ukuthi ubiziwe kufanele uzomalanga imkhona, kodwa ubizwe ngendlela eziningi ezihlukeneyo kwilevel yakho. Thembeka uwenza umsebenzi kaNkulunkulu ngoba sibiziwe, sakhethwa. Athi kumpostoli Paul ngesingisi ke King James Version, I press toward the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. I press toward the goal. Mhlambe singabe uthi uyazicindezela, uyaziphusha noma ethi uyazelulela. Ukuzelulela akukhombisi kahle that agency. Kodwa uma usuzicindezela kusho sekunzima. Ngangijwayele ukuqala ukubuka i-Comrades Marathon, ngangiyithanda kusawina Bruce Fordyce. Ngangiyithanda ngaleso sikhathi. Uthola ukuthi umuntu uma esewina ambambile amajaqamba, omunye nantambi sethu usiyarola ngomzimba. Uyazicindezela, ufuna ukungena, ufuna ukuwina, uma inakala amajaqamba uyogcina edlulwa abaningi, iprize angabe sayithola kanti kade badlula endleleni. So zicindezele, ziphoqe, wazi ukuthi isona singene ezulwini, asikho isona esincane nesona esikhulu. Abathi abanye kunesona esincane, hayi ziyafana izona. Uyalahlwa nje, ulahlelwe isono esifana nesinye osithatha ngokuthi isikhulu. So ke ake sithi ke press towards the goal for the prize of the upward call of God in Christ Jesus. uNkulunkulu ke ebiza futhi emthuma uMose uthi fisa silalela ubizo likaMose, ngoba uma siluzwe kahle sizom-understand amayethi uma ungahambi nathi wena uqobo ungasizi uhamba la, ngoba sifuna wena uqobo, simfuna omunye umuntu. Mawubuka Exodus chapter 3 verse 7 kuya ku-9 verse 12, wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Wayiqeda ukubona isihlahla esivuthayo uMose, wasondela kuso kwathiwa le ndawo ingcwele, akakhumula iy'mbathatha zakhe noma iy'cathulo zakhe. Silapho kahle kahle, kodwa akasizibukela lapha emuva. Ngifuna sinake ukukhuluma kaNkulunkulu uthini kuMose. Lokho kwamnika amandla ukuthi athi uma wena ungahambi nathi ngeke sihambe. Wayesethi uJehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Ake sibambe lapho. Ngifuna wazi ukuthi uNkulunkulu uyabona, kodwa ke siyahlupha thina abantu, siyakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyabona. Wenza izinto qalaza abantu basemhlabeni kanti uNkulunkulu uyabona. Wenza izinto wenzela abantu uzothini, kodwa usibani bani mayisezukuthi uthini yena uNkulunkulu okubonayo ongezukuswa. Uconsent ngozozo kuthiwa wenza ukuthi uthini okubonile ukwenza.
uthi-ke ngibonile ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe, uthi ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo, ngokuba ngiyazazi inhliziyo zabo. Ngesinye isikhathi uNkulunkulu wekuza ukhala kodwa anganyakazi athule nje, ngoba usafuna ukubona ukuthi uzokhala ugcineni. Uthi-ke ngikuzwile ukukhala kwabo nosizi lwabo futhi ngiyalubona ngiyalwazi. Athi uverse 8, ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe, ngibakhuphule kulolozwe, ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe ukuthithima ubisi nezinyosi. Ngizophinda uverse 8 ngoba uNkulunkulu ukhuluma ngaye la, akakhulumi ngomunye umuntu. Uthi ngehle ukuba ngibophule, uyena uqobo lwakhe wehlile ukuthi abophule esandleni sabaseGibhithe. Uthi yena uqobo lwakhe ngibakhuphule kulelizwe, aphinde athi ngibayise ezweni elihle elibanzi, izwe ukuthithima ubisi nezinyosi. Asiboni la ethi ngehlile Mose ukuba ngikusize ukhiphe laba bantu bayise ezweni elihle elithithima, akathi ufuna usizo Mose. Uthi uzokwenza bani? Yena. Angithi? Athi kuverse 9, bheka manje ukukhala kwabantwana bakwa-Israyeli sekufikile kimi, futhi ngikubonile ukucindezela abaseGibhithe ababacindezela ngabo. Siyashintsha-ke kuverse 10, ngakho hamba, ngiyakuthuma kuFaro ukuba ubakhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwa-Israyeli. Namuhla siyashintsha manje, ufike wathi mayizintroduce uyena oyenzayo lento. Usethi-ke ngakho-ke hamba Mose, ngiyakuthuma kuFaro ukuba ukhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwa-Israyeli. Verse 12, wathi ngiza kuba nawe ngempela, lokhu kuyakuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphile isizwe eGibhithe, niyakumkhonza uNkulunkulu kule ndawo. Nansi into engithi siyayiphawula-ke kuverse 8, uthi uNkulunkulu ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe ngibakhuphule. Kodwa siyashintsha uthi ngiyakuthuma Mose ukuthi uhambe uyokwenza. Into okufanele siyazike, uNkulunkulu usebenza ngabantu. uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukwenza izinto ngezizathu esisodwa sokuthi ngeke sikwazi ukumbekezelela, ngeke sikwazi ukummela. Okokuqala, uNkulunkulu mkhulu, uthi umhlaba uyisenabelo sezinyawo zakhe. Kodwa uma engakathanda ukuzinciphisa manje ehlamela, singalala phansi sonke ngathi sifile. Ngoba ngeke simmele, ngeke simbekezelele ukukhanya kwakhe, inkazimulo yakhe ngeke nje simmele. Yingakho-ke sebenzisa umuntu, uthi ngehlile ukuthi ngibakhiphe, kodwa hamba Mose, usho ukuthini? Ngoba ngizobe ngikuwe Mose. Iyona nkinga esinayo-ke singabazalwane sikholwa, ukuhlula ukubona umuntu ongesiyena umuntu kodwa uNkulunkulu ocashe kuyena, bese senza uNkulunkulu akufunayo. Sibuka abantu sibagxeke, sibuka abantu sishe sikuthandayo ngabo, kanti kusho uNkulunkulu uqobo lwakhe. Wadelela uFaro, edelela uMose, engazi ukuthi udelela uNkulunkulu uqobo lwakhe. Uthi uNkulunkulu ngehlile mina uqobo lwami kuba ngibakhiphe, ngibakhuphule, kodwa usethi hamba Mose. Uthi njani? Ngizakuba nawe, lokhu kuyakuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhipha isizwe sabantu eGibhithe. Usiyasibona-ke isizathu sokuthi athi uMose, uma ungekho ngeke sihambe, ngoba ungithembisile wathi wena uzokwenza wena. Ususho kanjani manje ukuthi uzothumela ingelosi? Usho kanjani ukuthi uzothuma ingelosi? Awusezi wena ungitshelile wathi wena uzokhipha laba bantu. Injalo-ke indaba yokukholwa, siyathanda ukuzenzela izinto, uthanda ukungena emshadweni ngaphandle koku-involve uNkulunkulu. Mose uneyinkinga usuyamfuna ngoba uzange umu-involve. Okuhle sikubona la, uMose uqale uhambo lwakhe noNkulunkulu. uNkulunkulu esemdedela uthi uMose ngeke ngihambe.
Thina-ke siyathanda ukuzenzela izinto uNkulunkulu engekho bese siyamfuna ngeke sasisize. Ngiyafisa ukuthi ngabe bangizwa bonke abantu abasekhaya lezwi bayilalele le nkonzo. Ngizosebenzisa ulimi olubi ngithi bangihlupha. Bengangihluphi ngoba ba-understand. Kulula nje umuntu athi ngiyacela mfundisi ukhuleke ingane yami ifuna umsebenzi ya-apply. Le ngane le iziqali apply ifuna umsebenzi kuyam-involve noNkulunkulu noma isimfuna manje ngoba ingamtholi. Wena mzali lo usifunela umsebenzi nje usuqala ukukhumbula uNkulunkulu ngesikhathi iqedwe grade 12 kwenzeka zonke lezi zinto ngesikhathi izala la ekhaya noma imithisa wamkhumbula uNkulunkulu namhlanje sifuna uNkulunkulu asebenze. Ake sifunde ukuthi indaba iqala ngokuthi vuma uJesu ngoRoma 10:9 ukuthi uyinkosi nomsindisi. Uphinde emva kwalokho uvuma izono zakho uzisole bese uyam-involve-ke inkosi ufuna umsebenzi uzokunika. Asisufuna umsebenzi singaqalanga ekuqaleni. Yikho ngithi abantu bangihlupha ngoba uzothi siyobe sefundisa akakhuleki. Ngimtshelile ukuthi akakhuleki. Ngizokhuleka kanjani kuNkulunkulu obonayo ukuthi njengoba lo muntu umfunela umsebenzi nje mayiqeda la uzohambe mithisa ingane zabantu. Mayiqeda la uzohambe phuza utshwala ngale mali. Asiqale kuNkulunkulu sidine ngedingo zethu. Singaqali ngedingo zethu bese sofa kuNkulunkulu. Kumnandi kabi ngicela umkhuleke umfundisi. Wawucela niqale niqala lo hamba. Usiyabheda umshado manje konakele usufuna umkhuleko. Wesi mhlambe wawukholwa nangesikhathi ungena lo mshado. Indoda ingakholwa wazi kahle ukuthi ayikholwa kodwa yakuconvince ngandlela thize ngoba nithanda imshado. Suthi mawusunenkinga indoda iqonyo futhi singicela ungikhulekele umshado wami unenkinga wakhuleka kanti before ungene kuwona. Sikhumbule uNkulunkulu uhlakaniphile uNkulunkulu angazi ngizombiza kanjani. He is not a fool. Uyakwazi ngisho ikusasa lakho awukwazi ukuthatha uNkulunkulu involve manje emshadweni wakho kanti uyabona kwakusasa ukuthi mhlawumbe ndoda odini kubulele. Sasifunda ukuthatha izinto sizinike umdali wazo. Yebo-ke lenzekile iphutha wangena emshadweni ungathandazile. Umkhuleko sekufanele ukhuleke manje Nkosi ngiyakholwa ngisikhonzi sakho. Nanku umshado wami unje ngiunikela kuwena ngicela icebo lakho lifezeke. Uma ungawufuni lo mshado uphele. Uma uthanda ngicela ulungise wena ukhande. Uzombona uNkulunkulu esekwenzela. Musumshayela umthetho uthi akawulungise kanti uyabona into ubheke ehlathini. Asifunde ukuhamba noNkulunkulu sifunde ukuthi ungekho Nkosi ngeke ngiyenze lento. Ungekho kulo mshado ngeke ngingene kuwo. Ungangiphenduli ukuthi kuyashadwa noma kushadwa angingeni. Siyeke ukwenza izinto sijabulisa abantu, sijabulisa abazali bethu noma sijabulisa osibani babo. Yonke into okufanele siphume nayo kulo July ukwazi ukuthi uNkulunkulu engekho ngeke sihambe. uNkulunkulu engekho ngeke ngiyenze lento noma ngabe ngiyayithanda angizuyenza ngoba uNkulunkulu akuthula kasho lutho. Mase safunda leyo nto songena ezulwini sigijima. Uthi ke uverse 8 uNkulunkulu uthi ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe ngibakhuphule kulelozwe ngibayisezweni elihle elibanzi izwe lithethe ubisi nezinyosi. Usethi kodwa kuverse 12 ngiza kuba nawe ngempela uverse 10 ngakho hamba ngiyakuthuma kuFaro ukubakhipha. Omunye uzothi uNkulunkulu uyaziphikisa akaziphikisi. Ayikho into uNkulunkulu angayenzi ngomuntu uma yenzela umuntu. Masithandaza manje sithi Nkosi sicela imali sifuna ukwakha indlu yokukhonza. uNkulunkulu angayenza imali lapha ezulwini yehlithi iqatha. Ukhona ongayithinta imali esingazi ukuthi iphuma kuphi soyisaba singayithinti kanti iphuma kuyena. Kodwa uma esethuma abantu bayilethe qhamuka umuntu ngiyalinganisa azonikela ngo10 million awusojabula sibonga uNkulunkulu suthatha susebenzisa. Kodwa uma ungehla manje 10 million hayi ngeke siuthinte siyawesaba. Yikho uNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi akekho kwilevel yethu
usebenzisa umuntu ekulevel yethu ukwenza izinto okwenza sifunde ukuhlukanisa, ngoba noSathane uyakwenza lo. Uzothuma umuntu wakhe uSathane uyenza into uthi uNkulunkulu kanti akusiyena uNkulunkulu uSathane. So yikho kufanele sibe kumoya ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu ke umebiza umuntu umnika umsebenzi akazowenza abese emnika nesethembiso. Akakunika umsebenzi ngeke isethembiso. Into kufanele umbone umnake ngayo. uNkulunkulu ekunika uyakuthembisa. uNkulunkulu uxola uMose akasilibalanga isethembiso sithenjiswe uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu, hamba Mose ngiza kuba nawe. Uma seshintsha ethi ngenxa ukuthi ningicasulile engisahamba nani ngizothumelela ingelosi, uthi uMose ungasinyakazisi. Ngoba ukhumbula isethembiso akasithenjisiwe. Wena yini uNkulunkulu akuthembisa yona? Usayikhumbula nje. Mhlawumbe sokunezinto ozenzayo uNkulunkulu ukuthembisile usukhohlile. Usiyazenzela. Ngiyamthanda mina uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu unguNkulunkulu kodwa unjani uyalalela. Hayi uNkulunkulu uyalalela. Ukuba ubengena lo uNkulunkulu esimkhonzayo esimthandayo wazothi weMose angizutshela wena. Ngithe ngizothuma ingelosi angihambi nani. Khona abantu abaziwayo ukuthi uma eseyishila into ngomlomo wakhe unjani akaguquki. Hayi akaguquki. Naye uNkulunkulu wethu akaguquki. Kodwa ikhona into emguqulayo. Momkhumbuza amazwi akhe. Hayi yabona umkhumbuza amazwi akhe. Yikho kufanele ube umzalwane ofundiswe. Ube umzalwane onamathele eBhayibhelini. Lalingekho ngesikhathi sikaMose. Kodwa wathi mayethi uMose uma wena ungahambi nathi uqobo ungasiyeke la singabe sahamba. Siphelele la ehlane. Ngoba phela ngeke sihambe wena ungasekho. Uzozwa uma bese sifika la ekhuluma khona mhlambe kube kuSunday esechaza izinto uMose ukuthi uma singahambi nawe kunaziphi izinto ezizokwenzeka. Ngoba kufanele nihambe nazi ukuthi uma ungahambi noNkulunkulu iziphi izinto ezizokwenzeka. Wena ke wamthembisana uNkulunkulu esekuthembisile. Ngoba phela icommon leyo nto athi umuntu uma esenkingeni athandaza athi Nkosi uma ungenzela u1 2 no 3 ngiyokukhonza. Uyakwenza lokho. Uyakwenza lokho. Khona abantu abebeseyinkingeni ongeke usaba ngisho ukuzisho. Athandaza umuntu afaste ayenze uNkulunkulu leyo nto. Uthi uzomkhonza kodwa usamkhonza na? Usamkhonza ngendlela owayishoyo. Yazi ngizokutshela into ejulile. Kodwa umnikazi wayo akanalo icala ngoba wacela uNkulunkulu. Wathi Nkosi ekhaya ngazi ngizongena ngaphi nalesi sisu. Nkosi ebandleni ngithenjiwe ngiyadumisa ngenza u1 2 no 3 sengisenzile isono ngikhulelwe. Ngiyacela Nkosi kwenziwe wena uyithathe le ngane. Ngizokukhonza ngenhliziyo yami yonke. Avuke ekseni sekwenzeka imiscarriage. Abanacala enziwanga uyena. uNkulunkulu uphendule ini umkhuleko wakhe. Kodwa emva kwalokho wamkhonza ke. Wakhohlwa. Mhlawumbe iminyaka emibili emithathu emva kwalokho kanjani? Wakhohlwa. Kwaphinde kwahlala enye ingane. Mhlawumbe kuyena owesifazane wesilisa. Bathi uNkosi ngisize ngaphoxeka kodwa bengenzani uNkulunkulu wami? Ngiyacela ivele ichitheke le ngane kule ntombazane. Ngizokukhonza kungaziwa ukuthi kwenzeka lento. Akwenze uNkulunkulu uzuyibuzisisa. Yini uhambelwa eklinikhi wakadokotela? Athi cha ngiyanga kuvele nje kanje. Umbongo uNkulunkulu ngasese ujabule kodwa usuwile awusekho endaweni. uNkulunkulu ufuna sidile izethembiso zethu ngoba naye wenze njani uyasidina esakhe. Uthi ngcono ungathembisi kunokuthi uthembise bese ungafezi. Ngakho ke kule mpela sonto ilona loyo kufanele azihlole.
azibuze ukuthi ngisahamba yini noNkulunkulu na, ngisahamba yini naye. Asiqalanga ngoba singena ekhaya lezwi iningi lethu ukukholwa, futhi uma ulina kahle ekhaya lezwi akulondela abantu abangasindisiwe, ningene nikholo. Kodwa mhlawumbe usuwehlile ekukholweni kwakho ungasafani mhlawumbe umukela uJesu, usuvukile, usufikelele lazima wakulona waze wadlula, noma usatabalasa ukakafiki. Wasekorinte besibili chapter 13 verse 5 uthi zihloleni nina nibone ukuba nisekukholweni yini, nizivivinye nina, kanti anizazeli yini ukuthi uJesu Kristu kunina na, uma kungenjalo ningabokwaliwa. Ngakho sihlole ubone ukuthi usahamba naye yini uNkulunkulu. Ngithanda ke le nkonzo ngoba izofika nakulabo abengezanga la. Mhlawumbe ngamabomu sothi abantu abezela bazihlolile bamthanda uNkulunkulu bala, kodwa abangezanga la hayi ukuthi ngijezisela kufanele bezela la ukhona ungizwe ungilalela usulalele le nkonzo. Usekuyo yini indawo uNkulunkulu akufuna kuyona? Usahambisana yini noNkulunkulu noma usumshiyile? Hayi phela uma usumshiyile uyakushiya futhi naye. Wakwashiya uJesu. Amahora amathathu kumnyama emhlabeni wonke. Wakhala wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Uma shiya indodana yakhe ithanda uzoyekelana ukushiya wena mohlezi ezonweni. Mhlawumbe kade akushiya usisiwe kumuntu oshesha abone ukuthi usehamba ngaphandle kwakhe, azikhalele njengokuba nenkosi uJesu yakhala. Ngehora lesishagalolunye kade kube mnyama, ngehora lesithupha ethi Eloi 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 lama sabachthani, uMark 15 verse 34. uNkulunkulu wayishiye yakhe indodana ngenxa yezono zethu. Ucabanga ukuthi yakhe indodana ngeke isishiye thina ngenxa yezono zethu? Okufanele ukwazi, umuke wasindiswa wasubuyela emuva, kunzima ukubuyela endaweni yakho, akulula. Uma usube wahlala umoya ongcwele kuwe, wanambitha ubumnandi bezulu, akulula. Ngeke ngikukhohlise uthi uMathewu 12 verse 4, xa umoya ongcolileyo amazwi kaJesu esephumile kumuntu uyadabula indawo ezingenamanzi, efuna ukuphumula ngakufumani. Verse 44, khona uthi ngiza kubuyela endlini yami engaphuma kuyo, esefikile ayifumane ize ishaneliwe ihlotshisiwe. Abesehamba-ke abuye nabanye umoya abayisikhombisa ababi kunaye, bangene bahlale khona ukuthi ukugcina kwalowo muntu kuba kubi kunokuqala. Kuyakuba njalo kulesi sizukulwane esibi. Amazwi kaJesu lawo. Ngithe uMathewu 12 verse 4, uMathewu 12 verse 43. Ngakho-ke yazi ukuthi umoya omubi ephuma kuwe ukhulula uJesu ekusiza. Uyahamba ufuna indawo yokuphumula, dabula indawo ezomileyo, abesethi ngizobuyela emuva. Uma inkosi uJesu ingene ethempelini kathi iphilisa umuntu owayesechibini laseBethesda, ithi uma ingene ethempelini imfica khona, isho lawa amazwi John 5 verse 14, bheka uphilisiwe ungabusona, ufuna wehlelo okubi kunaye. Fanele wazi ukuthi make wahlehlela emuva wehlelo okubi kunalokho kade uyikhona. Asingahlehlela emuva bazalwane, akufanele sihlehlele emuva. Ngicela ukukutshela ukuthi uma uhlehlela emuva kunemphumela enzima ozobhekana nayo. uMahebheru 6 verse 4 kuya 6 uthi ngokuba kunakwenzeka kuba laba sebake bakhanyiswa banambitha isipho sasezulwini, benziwa bahlanganyeli kumoya ongcwele,
banambithizwe lihle kaNkulunkulu namandla ezweni zakhe, babuye bahlubuka kunakwenzeka kuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo lobani. Ifisa ke silinake kancane lamavesi kumaHebheru 6. Akunakwenzeka ukuba laba sebake bakhanyiswa. Ukukhanyiswa ukubona izono zakho. Ngoba uma ungakhanyisiwe uzibona izono zakho, ubona kukuhle emhlabeni uphila kamnandi. But once ilight yasezulwini yakhanya yathi kuwe, uba namahloni ngezono zakho, ukhale. Lithi izuma usuwake wakhanyiswa. Wanambitha isiphiwo sasezulwini. Ukunambitha isiphiwo sasezulwini umoya ongcwele. Wenza umoya ongcwele xoxa nawe, khuluma nawe. Wenziwa umhlanganyeli kumoya ongcwele. Ubusuhlehlele emuva ngeke uphinde uthethelele. Lithi banambitha izwi elihle kaNkulunkulu namandla ezweni zakhe. Ukunambitha izwi ilokho esikwenzayo, sidla izwi lakhe ngamandla, siyalinambitha. Ngesikhathi ulinambitha uzwa amandla ezwe elizayo, uzwa izinto zezwe elizayo. Abanye bazibone zenziwa kubo bazizwa. Mhlambe wawugula unesifo esithize wakhulekelwa noma wakhuleka kuRoma 10 verse 9 wasinda, unambithile amandla ezweni zakhe. Uhlelelana phela ngoba kuzoba kubi kuwe kunaqala. Lithi-ke babuye bahlubuka kunakwenzeka ukuba babuye bavuswe baphenduke lokhu sebezibethelela indodana kaNkulunkulu bayithela ngehlazo lobani. Ngesikhathi ungakakhona udla izono, ungatheli uJesu ngehlazo, uvele waziwa ukuthi unjani awukhona. Kodwa musuphindele emuva, wahlehlela emuva, waziwa ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu, kuthiwani manje? Nababonakala abathi bayakhona, ake nibabukeke ukuthi benzani. Usukwaza uJesu, umthela ngehlazo lobani. Siqhubeka-ke lolu hlobo-ke lwabantu oluhlehlele emuva lulinde izinto ezimbili nje kuphela. Kukhona izinto ezikulindile eziwumphumela wokuhlehlela emuva. Ingakho-ke kusemqoka ukwazi ukuthi Nkosi ngisahamba nawe na noma ngisahambe nawe. Ingakho-ke livuke leli culo ngiyalithanda elithi ngiyabonga ngisahamba kanye nawe Nkosi yami. Kuyamjabulisa uNkulunkulu ukuzubonga ukuthi usahamba naye, ngoba uyabona usahamba naye. Awukwazi ukulicula ungasahambi naye. Ngakho-ke lolu hlobo olukwelahamba naye lwaseliyahlela. MaHebheru 10 verse 27 no verse 26. Angiqali ngo-27 ngoba ngenza iphutha, ufuna ukuqala ngisho yena. Uthi laba bantu kuphela ukulindela okwesabekayo kwahlulelwa nomlilo oshisayo oza kuqeda amapheka nkani. Kusho ukuthi ukwahlulelwa kuhlukene kabili noma kangaki angazi. Lithi lelizwi ukulindela ukwahlulelwa okusabekayo. Ngoba usunjani usuke wahamba noJesu wasuyahlukana naye. Ndiyodwa into ekuhlukanisa naye isono. Usuwalinambitha izwi kaNkulunkulu, waba umhlanganyeli kumoya ongcwele. Kuthiwa lo muntu ulindele ukwahlulela okusabekayo nomlilo oshisayo. Njalo ngibona lento engimangalisa. Ukhona umlilo ongashisi. Kodwa liyagcizelela iBhayibheli lithi ulindele ukwahlulela okusabekayo nomlilo oshisayo. Miningi owakho umlilo oshisa ngaphezu kwemililo yabanye ngoba iqiniso yalazi.
kulindela umlilo oshisayo ozoqeda amaphika nkani. Ungezwa ukuthi uma uzowaqeda uzokusufile, uzokusha nje kuphela inkani, kushiswa inkani yakho. Ngoba unenkani, ufike wasizakala obuyele emuva. Wathi uverse 26 ke ngidina ngaye. Ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono. Mawusuqalile wabhala izono zakho, ngiyakutshela mina ngakutshela ngathi uNkulunkulu sekwenzela umusa. Mawuqhubeka uthi ngoba ukakhuluma nobaba uNtsibande wona ngamabomu, uzothi uqala ukhuluma nami ubungasekho umnikelo wezono zakho. Mawuqalile nje wazibhala, zifulathele zishiye. Ngoba wazi ukuthi olwakho usuku luzofika nini. Luwenzeka lufika ungakakhulumi nami, akwenzela umusa uNkulunkulu ngezulwini. Kodwa mawuzolokhu uzidla uyihlafuna ngoba uthi awukhulumile nami, kusho ukuthi uyalwazi wena olwakho usuku lokufa. Ngakho ke uma size saqala ukuhamba neNkosi uJesu, akekho omunye siyobuye sihambe naye. Ingakho ke itheme namhlanje ithi uma ungahambi nathi Nkosi Jesu, siyeke sihlale la sikhona, uzuthatha isinqumo sokuthi uzohamba kanye nathi. Ngoba ngeke siye ndawo engekho. Asibuke sikhuleke. Baba wethu osezulwini, uNkulunkulu wethu onomusa, siyabonga ngamazwi akho siwakhulumile kuthina. Siyezwa Nkosi ukuthi ngeke siye ndawo. Washo njalo uMose wathi ungahambi nathi wena uqobo ungasikhuphuli la. Ngcono sifele khona la ihlane. Ngoba uma ungekho wena ukuhamba kwethu kuyize vele bezitha zosibhuqa endleleni. Sisho njalo ke Nkosi nathi namhlanje sifundise ukungahambi singanyakazi ungekho. Sifundise ukugingqela kuwe imisebenzi yethu lokushilo. Kwizaga 16 verse 3 wathi sigingqele kuwe imisebenzi yethu uzoqinisa amaso ethu. Kwizaga 3 verse 5 uthi masikwazise endleleni zethu zonke. Ngoba uma sihamba sodwa sizophelela ehlande, isitha sethu singuSathane. Sihamba njengebhubesi elibhodlayo sifune sizomgwinya. Sisize Nkosi sihlale simlindile. Sithobele wena ukuze uSathane asibalekele. Nanti ibandla lakho Nkosi, ngiyacela ulondoloze uligcine, ulibiyele. Qalekisa imoya amadimoni amadevil oshiphazi kuzo zonke izindlu abazolala kuzo. Ngifafaze igazi lakho Nkosi. Kwangathi bangalala kahle babe namaphupho amahle namnandi avela kuwena. Uma libukeka libuhlungu kube livela kuwe liyamqwashisa ukuthi mayingaphenduki esihogweni. Ngiyakhuleka Nkosi sibonga ivangeli osinikeze lona elihlukanisa umuntu nesono, ivangeli leqiniso, ivangeli lezenzo chapter 2. Sisize siliphathise kwezikhathi zamantumba. Ngiyacela ke Nkosi kusisa elona loyo ofikile angabuyeli emuva ngesonto engakuphethe lokho omnikeze khona. Dumo lonke Nkosi silinikeza wena. Akekho omunye singamnikeza udumo. Uma sithi uJesu Kristu uyinkosi sisuke sisho ukuthi inkazimulo yonke maye kuBaba ekhaya ezulwini. Siyasho sonke ke Nkosi sithi uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabonga
ngiyabonga kakhulu. Ngiyabona umkhonto, uthandaza umkhonto, unikezela imali. Siyabonga uNkulunkulu wethu, siyabonga Mungu wethu, siyabonga ukuthola insindiso yethu. Ukhulume kahle moya ongcwele, ukhulume kahle uNkulunkulu wasezulwini. Wena Nkosi obona ukudinga kwethu, wena Nkosi obona ukweswela kwethu. Siyabonga Mnini mandla wonke, siyathobeka Nkosi, siyathobeka phambi kwakho. Sithi uyigcwele Nkosi yamakhosi, uyigcwele wena wedwa. Ufanele isibongo, ufanele ukubongwa, ufanele ukudunyiswa. Siyabonga moya ongcwele, siyabonga uNkulunkulu wasezulwini. Udumo lumo lwakho nezibongo zine zakho nobukhosi bungobakho uNkulunkulu wasezulwini. Thatha udumo uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla, siyabonga. Haleluya. uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi. Sela-ke kumphathi wohlelo, sengiqedile mina la uNkulunkulu abengabele khona. Nilele kahle Nkosi benani. Kunecwanda ukuningi abasazokusho, kunamakomiti akhona and so on. Angazi uma zosukunyiswa niwabona ukuthi udinga ukulala wazi ukubani ufuna ukuthintane naye. Ake ngingangeni lapho, bengizama nje ukucacisa, ake sithi ukuzobala kancane, kodwa kuhle ngibuyisele kumphathi wohlelo-ke. Yena-ke ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi uma isuka la ushona uJesu Kristu inkosi. Yesu Kristu inkosi.